Kungcono wena uhlukunyezwe uthando lomjolo mina umzali wami ekhaya ukhethe iphele emasini. Umama wami ekhaya uyahluleka usilinganisa. Abanye bethu omama bethu ngathi abazizali ngoba nakho singanamali. Wena ungcono uhlukunyezwe ungatholi uthando entodeni ongayazi. Kangakanani ngenzonto eqhamuka kumzali wakho akuthwala esibelethweni wakutedwa kuncelisa wakhulu wazoba mdala uthando lwakho ungalazi. Ngizobhlungu makunomama abadinga izingane abangakwazi ukuthola abantwana. Kodwa kunomama ufana nowami ongakufanele ukubizwa ngomama. Noma ekhuluma ugcwele inzondo olwimini lwakho unenhlamvu yathukana nokukhuluma amagama abuhlungu ngize ngifise ngazuthi ngingahamba ngabe ngisabuye ekhaya. Awubazi ubuhlungu ungakaze ubhekane nencindezi yokuzonda umzali wakho uzofisa nokuzibulala ngenxa yokuzizwa ngazuthi wena wakho umama akakuzalanga kodwa akuxoshwe lahliwe. Awubazi ubuhlungu umzali wakhe engakaze asho ukuthi uyazisola ngokuzala wena. Ungcono wena ushiye umuntu obuthandana naye kangakanani ngame ngifisa ngazuthi nowami mama ungcono wangishiya esibhedlela eqeda ukungibeletha. Wena okwakho kuyakhulumeka usixakela umshado nje umama ezalo ongakuthandi nabasekhweni lakhe abakuzondayo indoda yakhe ayikuthandi ngokulingana nabanakwenu okuhle ukuthi bonke labantu bazisumdala usinamazinya aphelele. Kanti thina ekhaya umama wethu sihlukanisa phakathi akasithandi ngokulingana. Engani izintandokazi lezi ezisebenzayo. Kubuhlungu kuba nomzali othanda imali ukudlula igazi lakhe. Mina wamama akanandaba nami unendaba nokuthi mangingena esangweni ngilengisene esandleni. Nginokufisa nami ukujabula kanye nani ngosuku lo mama. Inkinga ukuthi ngeMother's Day yonke lento eniyichazwa ngabe nomama kuyona nami engiyaziyo ngowamama. Into engiyaziyo ngowamama ukuthi akangcomi noma ngenze kahle. Mangenze kahle uyakwazi ukuthola kazomncomo wenze kahle kakhulu kunami asiqhathanise. Mina ngithithiza ngoba nakho ngithanda ukuthithiza. Ukuthi ngiyazi ngokukamama akekho umuntu engingcono kunaye. Noma ngiphekile akakudla okwamkudla ngoba nakhe edlela ukusutha. Kodwa inhloso kusuke ukugxeka nje uphuthu lwami olinyelile namazamba nangavuthwanga kahle aqeshezelayo. Haqike nosawoti wami omningi nerice lami eligqumuzelayo nenyama elumela inhlabathi. Impilo yami yonke ngiyiphila ngizama ukuprove ukuthi kumama nami ngiyingane efana nezinye izingane futhi kukhona nami ngikwazi ukwenza kahle. Kanothando lwakhe nalo ngiyalidinga. Mhlambe nina nihlala namadodeni ningashadile ngoba nakho niyawathanda. Manithanda nisengabuyele emakhakeni ngoba nakho kusemakini. Mina ngifisa kwayo ndondo ezongithatha mahala ngihlale naye ngihlukumeze futhi nayo mayithanda idlale ngami ingcono ayingizalanga. Kangakanani ukuhlukunyezwa umama wakho okuzala ungenawo ngisho nodanki. Igama elithi ngiyabonga likho limini lukaMama. Umuntu okuthanda ngoba naho utohoza ngaphela amatoho uphenduka inje ekhaya kini. Ngiyanijabulisa nini emakhaya ngoKhisimusi bafike omama benu banibambe benijabulele bekhala izinyembezi kuba nifike niphephile benibuza ukuthi bese nidlile lapho nisuka khona. Banitshela ukuthi bebenikhulekela ukuba niphephe ezingozini zemgwaqo. Mina owamama mangifike ekhaya babaza ukukhuluphala noma ukuzaca. Abuza ukuthi ngiphethene esikhwameni ngoba izingane zami izona ezidla kakhulu noyise bazabondli benjalo abahlawulile. Engibuza ukuthi bese ngizwileni ukuthi usibanibani wasekutheni ulotsheliwe uzoshada futhi maduzane. Ngikhuluma mina ngowamama oncamela ukuncomela impumelelo ezinye izingane zakamakhelwana kangazizala kunokuthi ancome mina ngiyingane yakhe. Kwakuhlula ngilele phansi ngigula ngenxa zencindezi ngenxa zakhe kungavukeke ekseni ngifisa ngazuthi ngalala ngabe ngisavuka. Afike yena ngibhunyele ngamanzi angibule ingubo angithuka ngibize ngevwi lasho ngendlela ontanga ethi abaphumelele ngakhona nokuthi mina ngazokudla ngingawufuni nomsebenzi angiqhathaneze izingane zakwethu ezincane ethi zihlakaniphile ziyangidlula into engiyaziyo mina nje ukuzala nokulala mase ngilindele iqolo likahulumeni njalo makuphela inyanga. Ningcono nina nithi izingane zenu azinabo gogo kungcono ngoba niyazi lapho belele khona niyabakhomba nasemathuneni. Owamama uzonda mina asazonde ngisho nezingane zami. Ngikhuluma nje ngehla ngenyuka nazo ngihlupheka nazo emadolobheni ngoba ngifuni izikhule ngaphansi kwenzonto engikhule ngaphansi kwayo. Ngize ngithi mhlambe mina baba wami sazongitshela ukuthi ubani wamama ngoba lo mama akayena wamama. Owathi noma ngingafa ngeke akhale ngoba vele mina nginamsebenzi walutho. Ningcono nina nihlukunyezwe uthando lomjolo. Kangakanani ke ngame ngihlukunyezwe ngingathola uthando kumama ongizalayo. Okwazi Nsele enkandla emhlatha mnyama.